Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. SikuShande TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolu suku. Ingane zakwethu sibhekela-ke nje kwigameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo bhuti-ke simbona-ke esithombeni noma-ke singabonakali kahle ngenxa yequality yesithombe, ngiyacabanga ukuthi-ke sayashuthwa ngefoni esezingeni eliphansi, okanye okungenzeka nje ukuthi kwahamba zaba corrupt iy'thombe zakhe, noma ngabe wayishuthe ngefoni-ke mhlambe esile. Ingane zakwethu lo bhuti-ke esimbona-ke esithombeni uhlala endaweni yaseVerelem. Kubikwa ukuthi-ke unendodana ehlala eNanda ekuthiwa-ke iwuhlupho kakhulu eNanda. Kusolakala ukuthi-ke nayo iyimember ye-West Gang. Kuthiwa-ke izolo ifikile-ke indodana yakhe, bafike baxabana ngoba-ke ubaba wayo akayifuni ukuthi ize, ngesimo sokuthi-ke wayitshela emehlweni ukuthi wena angikudingi ngoba sengikukhuze kaningi ngalento yakho yobugebengu. Kuthiwa-ke baxabanile-ke, wagcina-ke ubaba eshaya-ke indodana. Kuthiwa-ke indodana-ke ihambile yase-ke ibuya-ke nesikimu sayo, safike ubaba samthatha. Kuze kube manje ubaba-ke lo unyamalele, uhambe nendodana yakhe ngenkani, ihamba ney'mpintshi zayo, esithemba ukuthi-ke mhlambe uzotholakala ephephile. Siyafisa futhi siyakuthandazela lokho ukuthi-ke ubaba atholakale ephephile. Ngane zakwethu, like ivideo, subscribe ku-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. SikuShande TV izohlezi ikhona la inilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Ahlangabezane kwivideo elandelayo.